Lo mama ukhala uyazithulisa. Indodana yakhe eneminyaka eyi-17, uMmeli Ngcobo, kubikwa ukuthi iyathunjwa isesikoleni isolwa ngokweba umakhalekhukhwini womunye umfundi. Manje ke amaphoyisa asaphenya ukunyamalala kwayo njengoba osukwini nje ngaphambi kokuba ithunjwe umzali womfundi okuthiwa kwebiwa umakhalekhukhwini wakhe wayemsabisile. Abaphenyi baphinde bathola nokuthi osukwini anyamalala ngalo umfundi okubikwa ukuthi webelwa umakhalekhukhwini wakhe wabonakala ehamba nabesilisa ababili bephoqa uNgcobo ukuthi angene emotweni. Umama wakhe uthi akasabuthi quthu ubuthongo ebusuku selokhu kwanyamalala indodana yakhe. Angilali, angidli, angenzi lutho, angazi mangilala ngeke ngikutshela isikhathi engilala ngaso. Ngihlala lapha kwi-TV ngingazazi ngilaleni ngizotshela ukuthi angibuye uMmeli, kodwa njengomama ngisanalo ithemba lokuthi uMmeli ukhona uzobuya. uNgcobo uthi noma ngabe indodana yakhe yayenzeni kepha ke akekho onelungelo lokuyihlukumeza. Into engamanga ngambona umuntu othatha ingane yami ngafike ngiguqe ngamadolo kuyena ngimtshele ngithi ngicela unginikeze ingane yami ngeke uphinde futhi ungibone ngikhuluma nawe. Akaboshwa umuntu ngalesi sigameko ngesonto eledlule lo mama uthungele amathayi ngomlilo waphazamisa ukuhamba kwezimoto enkabeni yedolobha njengoba ubengeneme ngenqubekela phambili kuleli cala. Ongoti bathi lesi senzo isenzo somzali okhungathekile ofuna izimpendulo. It's frustrating for the parent. How do you deal with this now? You feel like shaking up the world and saying, come on, just talk. Where's my child? Is my child alive? Has my child passed on? And it's you that did this. You need to be, you need to pay for it. You know what I mean? So there needs to be some kind of justice.